Biza kum ngemihla yembandezelo. Xa singena unyaka omtsha, siphuma kumnyaka obegcwele zizifo neembandezelo. Sicela kuwe Themba. Sizinyukile iinduli neentaba, saziva neenkqwithela, kodwa kuko konke oko sama saxhathisa. Enkosi Themba. Zitshutshile izifo Safisizwe kwazizililo, zibhubhile iintsana seze ngobuso, bashiya abalingani singenasono size. Kodwa wena ukwazile wasifihla, wahlala nathi, wasikhusela, wazikhusela iintsapho, wabaphilisa nabomndeni kwizifo. Sithi Enkosi Themba. Siphuma kumnyaka onzima, ihambile imisebenzi, yaphola ikati eziko kwalusizi. Iqubile indlala ngenene yadlala inhlupheko, zaswela iintsana kwade kwakhala nonozala. Ivuthuzile imimoya, zacima izibane, yagcwala inhlupheko wagalela unogumbe yawa imizi kodwa kokonke oko wena uhleli nathi wasinika ithemba wazibonakalisa wongamela wayithabathela kuwe imithwalo waliquma ihlazo wasipha ubomi wakhanyisa enkosi themba besinyuka sehla sibamba siyeka sibila soma siwa sivuka sithatha sibeka besingena siphuma sivula sivala ngoba besizama ukuthi konke makulunge besisebenzisa wethu amaqhinga sifake owethu umqondo singazi Kodwa nangona besenza nje, besibuya sive ukuthi akulingenanga ngoba besibuva ubunzima bomthwalo, sityiwa naziintlungu esangena namanzi endlini. Enkosi Themba, thina sibize kuwe wasamkela thina nemithwalo sahlala nawe satsho sakufumana ukuphumla. Xa siwungena unyaka omtsha sicela kuwe usipha amandla sikushiye konke okudala sidala okutsha singadidizeli isuke intandabuzo kuhlale wena Themba sibambelele kuwe sicela uwafezekise sonke amaphupha usiphe impilo usipholise amanxeba uziwakhulula amaqhina usibeke ekukhanyeni usikhokhele sifake themba phansi kwempiko zakho sikhuseleke siwungena unyaka omtsha ngomoya wothando umoya wentembeko umoya wobunye Sithe Nkosi ngothando wena usithandile walenza icebo sahlala kuwe nawe kuthi satsho sakhuseleka. Siyathemba lo nyaka uzugcwele ngamathamsanqa neentsikelelo uzitshabalalise zonke izifo. Sicela kuphele ukuhlupheka avuleke amathuba emisebenzi iphile imindeni sicela kulunge kwezemfundo agqama amashishini ziphuhle zomnotho yangu ngawafezekisi sonke lamaphupha luthwasa uhlobo sigqame nditsho iintyatyambo oh sicela ukuhlala kuwe nkosi wena usifihle phansi kwempiko zakho usikhusele enkosi Themba.